Yabona inkinga yalabantu bala eSouth Africa ukuthi bawokhamisa kuthelwe. Mina ngikutshela okhamisa kuthelwe labantu bala eSouth Africa. Bonke labantu enibabona bebhizi ngamakwerekwere bayaholelwa. Kunemali abayitholayo ukudisturba abantu. Kunemali abayitholayo ekutheni kungatelekwa, kungabi na disorder emhlabeni, kufocuswe kile nto yamakwerekwere. Kuyekwe isystem, kuyekwe ANC, kuyekwe uRamaphosa adle imali ezinye ayivalele kumatrasi, kuthulwe nje kuyekwa kanjalo. La bezophaphama khona labantu bazophaphama bama robots. Uzongibuza ngobani ukhamisa kuthelwe. uRamaphosa uzonyusa imali kancane kumapensheni, anyusa imali kancane kumagrant, abafake i-digital ID okhamisa kuthelwe ngoba abafuna ukufesa reality. Abafuna ukufesa reality. Yabo umjovo eConvid ubenzeni? Yabo ubenzeni? Abanye abekho right, abanye bafa, manje bazofake bebulawa ile digital ID ngoba uNkulunkulu umzimba uwenza ukuthi uyiphilele, hayi ukuthi ube nomshini ocontrolwa ngaso. Lezi domuke ngoba ithanda imali okhamisa kuthelwe, abantu bama likes basayonikwa imali. Mese-ke nina bomahlalela niyathithiza emva kwabo nibalandele, ekugcineni niyophaphama nama robots. Yonke South Africa izofakwa i-digital ID, but labo Zulu macansi abanandaba nalokho, babhizi namakwerekwere. Yazi ngoba yini? Abantu bakaZulu ngalesikhathi kuthiwa kiwe esikoleni abayanga esikoleni, bagijima ngemva komdidi wenkomo. Amantombazane abhizi namadoda akiwanga esikoleni. Ukube bayile esikoleni ngabe baya-understanda lento ye-system, ngabe baya-understanda lento ye-digital. Manje ngoba kiwanga esikoleni, iyona nkinga enkulu. Ayikho into esenza, bafuze oma wabo babehleli belinde amadoda ukuthi abenzele. Njengoba ubona abantu besimame bamanje bakutshela ngama-girlfriend allowance, bathi balinde amadoda benzele izinto. Vuka isikhathi sokuzenzela lokho. Namadoda manje asefuna umuntu wesimama osebenzayo. Umisapho uMahlalele uMahlalele. Njengoba ngabafuni uMahlalela nabo abanifuni. Asizameni ukuvuka. Isikhathi sihambile, lishonile ilanga weZulu macansi ongafundile. Namagwala nina. Namagwala kahle kahle nina, namagwala nina. Nani niyalazi iqiniso ngaphakathi enhlizweni zenu kunamagwala nina. Nonke nala kwehlela khona, nonke nala kwehlela khona. Insizwa zakhona zala kwehlela khona, intombi zakhona zala kwehlela khona. Nonke niyashuthwa, nihamba ngamakhamera, nonke niya-acta, nifuna ama-like, nifuna ukubukwa, nixosha omunye umuntu omnyama ofana nani. Niya nini ukuyoxosha ugovernment ocorrupt? Niyanifesa nini reality yaMadlanga Commission? Lento lokhu ikhulunywa lapha kuMadlanga, nifesana nini nayo? Sibona umtsizwa beni, sibona intombi beni, njengoba nihambe emadilobheni nishutha abantu, nihambe emadilobheni nisusa abantu. Niya nini kwi-reality? Ngoba even iMadlanga isakhuluma kwemanje, basaphuma namabhuna khona avelayo ukuthi adle imali. Niyawabuka ngisho enkantolo ephuma edelela abantu ababekiwe. Niya nini enkingeni yase South Africa? Niya nini ngempela uvutho ndaba? Nanini kulomhlaba wathathwa belungu, kulamagolide ahambayo usuku nemini, kulomhlaba enihleli kuona ombiwayo. Nilifesa nini iqiniso? Niyala kwehlela khona konke. Kunezwe nina ezweni lenu eSouth Africa, kunezwe labelungu, kodwa nithule the way abelungu nibasaba ngayo. Nini into zenu, ama-resources zenu ayaphuma ahambe, niwambe ambiwe labantu bangaphandle nibaxoshayo, ahambe ayodayiswa, nibuye nizowathenga, ambiwa abelungu. Umhlaba wenu uphethwe abelungu. Aninalutho kuyimanje nigijima emgaqweni nilisa amakwerekwere, aninalutho, aninamali, aninalutho.
into zenu ziphethwa abantu abamhlophe, umhlaba wenu uphethwa abantu abamhlophe, ama-resources zenu aphethwa abantu abamhlophe. Nina nilwa ngani? Ngoba nemithetho enixosha ngabo labantu eyabantu abamhlophe. Iphi eyenu imithetho njengoZulu, njengey'nsizwa phela zakaZulu? Angeke nina ney'nsizwa zakaZulu, njengey'ntombi phela zakaZulu, iphi imithetho yenu? Ngoba nixosha abantu ngemithetho yamabhunu, nixosha ama-foreigner ngemithetho yama-foreigner. Nifesana nini ne-reality ukuthi i-system ayisuke, ugovernment osiphethe awusuke ucorrupt? Umnsizwa benu nomntombi benu nibuveza nini? Makhawadi namagwala nini. Khulumile umkhwanazi wayidela ingane yabantu namaphoyisa bama basho ukuthi asikwazi ukusebenza ngenxa 1 no 2 no 2. Nake nenzani? Nake nabuveza apho umnsizwa benu nivuke niyolwisana nabantu abenza ukuthi umkhwanazi angakwazi ukusebenza? Nabuveza kuphi umnsizwa benu nomntombi benu? Ngoba nikaze nenze lutho namanje lisahleli phela nivuka niyemakwerekwereni. Bafethu yekani kudlala shonile ilanga, yekanje ukudlala shonile ilanga. Labantu enibaxoshayo ngabe siyabasebenzisa silweni nabo, sisuseni lo government, sisuseni i-system, sisuseni ama-politician. Uqalwe phansi la, yonke into iqale phansi. Ngoba yonke lento enidlalayo umdlalo wamanga, nina nisaxosha ama-foreigner ngomthetho wama-foreigner. Bekane yeni imithetho? I-reality manje amazwe abhekane nawo i-system. I-Afrika ingephansi kwani kwenkinga ukuthi i-system kuliwa nje kubangwa ukuthi i-Iraq, i-China, i-Russia zivusa umuntu omnyama, zivusa umuntu omnyama, kubangwa ama-resources. Nina ningayingeni indaba yawo, niyonxosha ikwerekwere, kodwa umhlaba uyaduma manje kubangwa ama-resources. I-Russia ibhizi ivusa i-Afrika, nangu Torres uvukile, namanye amazwe e-Afrika ajoyini, wena ubhizi nomuntu omnyama. Come on guys, ake niyekeni lento eniyenzayo. NoZulu ngiyanazi nina, ngiyanazi noZulu bafethu, singahlangana siyolanda umhlaba, sisuse i-system, ubuye umhlaba wobaba omkhulu, libuye izwe lobaba omkhulu, sibekwe omkhwanazi, amaphoyisa namasosha okwesikhashana, sibe sibone ukuthi kuhlelwa kanjani. Bakhona abantu abanalo uhlelo lwe-revolution. Yekani ukudlala, yekani ukuba makhawadi. Ake ngishoni kahle nina abantu base-South Africa, emakhanda niyaphila ngempela niphila kahle la emakhanda, ni-right emakhanda. Nonke manje senifocus emakwerekwereni, nonke South Africa manje nayilutha yonke, focus emakwerekwereni yonke. Musani ukuzijwayela kami nina, musani ukudlala ngathi. What about into eshiwo baba umkhwanazi? What about into enivuse ngayo ubaba umkhwanazi ekutheni sine-system ebhedayo, sino-government obhedayo, sinama-politicians abhedayo, sinabantu abadla imali la ku-government, sinabantu abaconfuse i-system yethu, abaconfuse u-government wethu, abawulayelayo. Nithule ngayo yonke lonto. Wonke manje umuntu ubasic to emakwerekwereni. I-MK ibhizi namakwerekwere, i-Mash ibhizi namakwerekwere, yini leka lofana lo wama-drugs oxolani ibhizi nawo namakwerekwere, amasosha abhizi namakwerekwere aletho Ramaphosa, amaphoyisa abhizi namakwerekwere, bezenhlala kahle abamapasi babhizi namakwerekwere. Hayibo musani uzosidakelwa nina. Kunabantu abaholayo ababhizi namakwerekwere, yilabo bama-ID, bamapasi, ama-metro police, buka nama-metro, amaphoyisa, amasosha, bayakuholela lokho. Nina abantu bamaqembu Mash MK, iqembu lelaxolani SA Action, umsebenzi wenu ukubhekana no-government ocorrupt, nabantu abacorrupt, ne-system. Abantu balambile, okhetha Matlala badla imali o-14 million, osibali baRamaphosa badla imali.
musani ukuzodlala nina nidungizwe ngombhedo wamakwerekwere. Kuzosisiza ngani uxosha amakwerekwere? Ngani nizowaxosha? Kuyafana, isystem isenjalo, inhlupheko isenjalo, abasadla imali, igebengu ezisiphethe kuma-politicians zinjalo. Musani ukudungizwe mani bomashmashi, musani ukudungizwe. Inkinga esinayo manje isystem. Inkinga esinayo ama-politician a-corrupt, abantu abafana nani abangakwazi ukubheka i-reality, ukufesa i-reality. Nonke manje nenza into eyodwa, amasosha, amaphoyisa, umetropolisi, abamapasi, omahlalela, amaqembu. Xebo musando sidakelwa nina, thina sifuna kubuyizwe, thina sifuna kubuye isystem, thina sifuna umnotho wase South Africa ubuye, thina sifuna kubuyelwe isithunzi umuntu omnyama, hayi lo dote enwenzayo manje. Musanizodlala ngathi nina yonke iSouth Africa manje ngomafama le babhizi namakwerekwere, ikebe yodolobheni le babhizi namakwerekwere, isegoli babhizi namakwerekwere. Nibabhizi nini ngento umkhwanazi ayishilo nina bo useless maZulu man, musanizosidakelwa nina. Umkhwanazi ukhuluma iqiniso wayidela, facani iqiniso, facani reality nina man, bosixega amakhanda nina, nixekelwa amakhanda nigo right nina. I-system esicindezela amanye amazwe ayavuka manje, nina loni busy nomuntu omnyama, idomkopo zakaZulu. Ngibulaleni menithanda man. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangikabela usende message kuma-South Africans uthi ma-South Africans magwala nje futhi kahle niyathatha kahle lamakhanda because umkhwanazi unikhombile wanitshela ukuthi laba nalaba bende corruption wa-expose wabeka yonke into ebaleni ngokuthi ma-South Africans ayibone, but anifuni kufocus atu kwale tinto leto. Instead nifuna kubhizi nifocus atu kwema-foreigner, nikhuluma ngema-foreigner, nonke nigijimisa ama-foreigners. Ni-right mara kahle lamakhanda enu njengoba nayo iMadlanga Commission phela niyingena indzaba yayo, into lenifocasa kuyo nonke nifocasa kuma-foreigner because nina nibomakhamisa kuthelo. I don't even know what that means, but uthi nje ma-South Africans bomakhamisa kuthelo. Hey bo, do comment your thoughts when down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.